ake kufana nawe. Phakame kakhulu Nkosi. Baba siyakudumisa. Uthi Baba ubetha amandla njengenkomo. Baba asilutho ngaphandle kwakho. Baba siyabonga uNkulunkulu njena. Baba siyabonga ukunikeza ukugunya. Baba sibiza singabantwana bakho. Baba siyathandaza singabantwana bakho. Sikhuleka kuwe Baba. Wena nithela namandla. Wena ufana manje bantwana. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Baba. Sizothandaza ngegama likaJesu. Baba sibulele ukuthula eSouth Africa. Baba sibulele isithwathwa esenzo God. Sithi ngegama likaJesu Kristu wafika. Ukuthula kube khona. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Sikuze ukulwa kwewempi. Siyawukhuza ngegama likaJesu. Kristu waseNazaretha. Baba usinikeza amandla phezu kokuba yonke. Uthe usinika amandla okunyathela inyoka nofezela. Ngaphezu komandla okumnyama. Ngegama likaJesu zonke iziphi ezilelwayo emkhathini. Ukwazenzeka eSouth Africa. Sasiqalekile sasiphithisa. Sasiphithisa ngegama likaJesu. uKristu waseNazaretha. Baba siyathanda singabantwana bakho. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Baba siyathanda Ramaphosa control. Ngegama likaJesu Kristu. Ienziza imraifa manje. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Umfako samcontrola. Samraifa manje. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Baba khona ukuthula Afrika yonke. Baba khona ukuthula Asia. Baba khona ukuthula South America. Baba khona ukuthula Europe. Ngegama likaJesu. Hallelujah. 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 Oh my God. Jesus. Sikhwela abaswana evangeli. Abaphanda imfihlakalo. Abasibanikela kuwe. Sibanikela kuwe. Sebaqoba ngegama likaJesu. Sebaqoba ngegama likaJesu. Banikeza amandla. Nesibindi niphambili. Ikhansela esikamoya. Zokuphilisa amabona kaSathana. Zokuphilisa ngokunyama. Sebalona manje ngegama likaJesu. Ikhansela silona. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Jesus. Jesus. Jesus, now we forget. Ngegama likaJesu. Ngegama likaBaba sizanibanda kini thwathwa semzomkhonto. Baba sinikela kuwe. Sinikela kuwe. Sinikela kuwe. Ngegama likaJesu. Uma ngabe kulona sasinavale khona. Safuna ngegama likaJesu. Ibandla liyafika. Kulapha umizila kuyo. Ngegama